Jesus, cela siwaqoqe nje bangawaphathi ngoba bazokhuluma. Amen, amen, amen. Bazalwane siyabonga bekululeka kakhulu. Hallelujah. Egameni likaJesu asikhathike Jesus. ukuthi uba nesikhathi. Okay, ayike. Ngizoqeda kahle. Amen. Amen. Ngiyabingelela ke bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela abashana sehliseni umsindo ke manje egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Wakagininda ke sibongo samama ngibasona wangitshela. Ngiyakholwa ngisindisiwe kuJesu ke wangilekelela wangisiza. Amen. Ngizimisele ke nami Nkosi yami ukuthi ke lo musa wakhe ngingawenzi ize. Ngihambe nje uqaphele endleleni ngoba le ndlela yokholwa ifuna umuntu okwazi ukuqaphela. Amen. Indlela yokholwa nje ifuna umzalwane oqaphelayo ungabe umzalwane onganaki. Bona umzalwane nje okwaziyo ukuqaphela uyosizakala kakhulu. Amen. Ngiyakholwa ke ngisindisiwe uJesu wayelekelela impilo yami. Ngiyambonga kakhulu ke namuhla bangcwele. Amen. Amen. Sizoyana eMabhayibhelini ethu bazalwane, angifuni ke ukulimaza isikhathi ke Nkosi yami. Emsinje usizamile ukuthi asibambele kahle isikhathi. MC ke ngasho ukuthi umuntu ozoba MC sefanele manje atshele ukuthi nje MC umuntu unikeza isikhathi esingaka kube nje limit bazalwane, ungabe umuntu intende axoxele nezindaba zakhe bese singasayizwa nalento ukuthi iqalile. Amen. Fanele nje ufakazi sibuzwe kahle bazalwane. Amen. Into fanele silungise indaba yokuthi uMC fanele athathe ngo9:30 akathathi zisuka. Qala 30 minutes akube abahlabeleli mhlawumbe bangeza phambili bahlabelele ngo9:30 yathatha uMC. Jesus. Amen. Amen. Siyaqhubeka nenkonzo esesizomtshela ukuthi ke naye uMC ngesikhathi esithile ke sekuya ezweni yobona adjusta kanjani ikhadi zakhe. Amen. Iloko nje bazalwane sisizane kona ukuze ke singathi bese sifanana nabanye abazalwane engafuni ukubashwa kwankonzo kayiphumi. Amen. Amen. Asifike amaBhayibheli ethu incwadi kaMathewu chapter 4. Mathewu chapter 4. Sizoqala ku verse 1. Ngiyathemba Nkosi yenze kube mude. Ngizothi qapho 30 minutes bese qedile. Amen. Amen. Incwadi Matthew chapter 4 verse 1. Oh, amen. Siyabonga. Amen. Sithe incwadi ubani ubandwe? Weyami. Wathi uzokhumbula ke yami. Ubani incwadi esifundayo? Mama, ufuna uzohlala la manje. Usuke lapho leyo genge ngoba ngathi ubona ngathi ulingana naye. Ufuna grade bani? Grade 5. Hayi ngeke mdala impela fanele izwi into esishoyo. Ufuna uze la. Amen. Sibingelela la kuncike inkosi Nkosi yamba undaba bakithe khona phakathi kwethu. Siyabonga ncike inkosi okuba khona kwakho nje kuba nesithunzi. Kungasali ba mina ngedwa nje sebabangcono bano keyboard player umuntu wesilisa ngazi bathi sathula lo wesifazane ngaphela. Ngomela bathi inkosi yomama nje. Amen.
hayi kodwa kuyazi ukuthi abantu besifazane phela bagcwele enkonzweni amadoda asibhola nje azukembula azinto eziningi nje odlala amadayisi amen Amen. siyabonga uNkulunkulu thina sisiza wasinceda ke wasikhipha ke sangena kulo mkhakha this one ke ba Ukulingwa kukaJesu verse 1. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Verse 2. Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walamba. 3. Kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba verse 3. Kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba lawa matshe abe yizinkwa. 4. Kepha waphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. 5. Khona uSathane wamthatha wamyisa emzini ongcwele. Zamfundi wami namhlanje ayakwenzakala. Ziphi zakhe kwesami mama? Hayi, namhlanje azikho. Kunzima namhlanje Sathane umlingi lokhuluma ngayo uyalinga namhlanje. Cho. Verse 5. Khona uSathane wamthatha wamisa emzini ongcwele, wamisa esiqongweni sethempili. 6. Wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi, ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikuthwale ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho. 7. Wathi uJesu wathi kuye, kulotshiwe futhi ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. 8. uSathane wabuye wamyisa entabeni ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. 9. Wathi kuye, konke lokhu ngizakunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. 10. Khona uJesu wathi kuye, suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa. uSathane wayesemshiya, bheka kwafika izingelosi zamkhonza. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu ophilayo, Msindisi wobomi bethu, wena wedwa othembekile, wena wedwa oyinkosi yaseSalema, uNguthixo onamandla, unguyizolo namuhla yabona phakade. Khuluma ngalo ke Nkosi, izwi lakho seliwile kule ndawo, alisebenze ngempilo zethu, ngegama kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga mama. Izwi lenkosi bazalwane, incwadi kaMathewu. Lana sikhuluma ngokulingwa kukaJesu. Jesu la eyindodana kaNkulunkulu simthola uyalingwa. Amen. Hallelujah.
ngoba usathana akanandaba ukuthi ungubani kodwa usathana ulinga wonke umuntu amen akana muntu usathana wesigora ukuthi yena akamlingi ngoba wayesigora amen sathana nje akanasigora uma usathane wakwazi ukuthi alinge uJesu indodana kaNkulunkulu kangakanani ke thina amen ngiyake kule mama uNdaba bofakaza ngayo le kuthi bathi awu usho ukuthi nobani abayezulwini bazalwane akekho umuntu esineshoyo ukuthi uya ezulwini uNkulunkulu oneshoyo ukuthi umuntu uya ezulwini amen hallelujah manje uthi umuntu wewazi kangakanani udume kangakanani lokho akumenza ukuthi angene ezulwini ngoba ile into edidisa abantu bathi hayi ngeke usho ukuthi lo mfundisi ogaka waziwayo uNkulunkulu omenzisa izinto engakho usho ukuthi akaye ezulwini ngoba ibandla lakhe linje abantu bahengwa ileyo ukuthi njengoba aziwa ngoba bayakhohle abantu ukuthi angaziwa umhlaba kodwa konke ekhaya ezulwini akaziwa ngoba ukuze waziwe ezulwini ukuthi wenze intando kaNkulunkulu oh yes manje lokho bazalwane bangasididisi ukuthi sibona amasonto amakhulu amanye wathwala emakhanda abantu besifazana abanye bayishayela amabhlungu abantu besifazana khona einkonzweni baze bathi hey usho ukuthi ibandla lika Pastor Chris ngoba lingaka nje Pastor Chris asetshenziswa uNkulunkulu usho ukuthi aliye ezulwini alfukawo Nkosi yami bazalwane into ezosenza uma singene ezulwini akusiyona inombolo akuyona inamba ayona indaba yokwaziwa kodwa into ezosenza ukuthi simbone uNkulunkulu ukuthi sihambe ngokwezwi lakhe Nkosi yami ongithandayo yakugcina izwi lami imiyalo yami imiyalo uNkulunkulu asibona ngathi siyamthanda Jesus hallelujah amen lokho ukuthi uNkulunkulu yamsebenzisa umuntu amadimoni ayakhewula kwenzakala inani hayi bazalwane asibonakali ngayo yonke leyo asibonakali ngayo yonke leyo nto ngoba nabathole bayakwazi ukuyenza leyo bayakwazi ukuyenza uthola imimoya inhle ulikhala ungazi ulikhala kuthiwa yini bayakwazi ukwenza lokho hallelujah lana-ke uJesu ke uyalingwa indodana kaNkulunkulu ithi iBhayibheli ke khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathana Nkosi kanti lo moya kaNkulunkulu uyakwazi ukuholela umuntu ehlane ukuba alingwe umoya hayi phela manje umoya bazalwane zakade umoya kaNkulunkulu lo owathatha uJesu wamusa ehlane hayi umoya lovunguzayo wathathwa waholela umoya ehlane ukuba alingwe uSathana hallelujah Jesus ukuthatha bezulu uNkulunkulu Baba uNkulunkulu Ndodana uNkulunkulu Moya Ongcwele lo moya ongcwele waholela indodana ukuba iyolingwa uSathana ehlane hallelujah singakhohlwa ukuthi uJesu wayesuke ebhabhatisweni la wathi mayesuke ebhabhatisweni wasiya fasting wathi mayeqeda le fasting yakhe ke esezilile lo 40 days wasuke wathathwa ke uSathana umoya kaNkulunkulu wayomlingisa uSathana amen wamthatha umoya uJesu wanganqaba kwangala welalela wahamba naye wayehlala okuyolingwa uSathana hallelujah verse 2 ke mama esezilile ukudla izinsuku ezingamashumi amane nobusuku obungamashumi 4 wagcina walamba lana uJesu esezilile ukudla lithi iBhayibheli izinsuku ezingamashumi 40 days nobusuku bakhona obu40 hayi ngesibambayo thina Nkosi yami evala ngo6 amen lapha kwahamba lobusuku bakhona hayi imini yodwa amen insuku ezu40 days nobusuku bakhona obu40
Lithi iBhayibheli ke lapho wagcina wase uyalala. Hayi Nkosi yami. Uyabona uJesu wayefanana nathi bazalwane. Indoda kaNkulunkulu kodwa wathi mayesephila emhlabeni. Wafanana nathi naye wayelamba, naye wayelima. Nkosi. Amen. Amen. Naye wayebuza ubuhlungu wayefanana nathi. Ungazi ukuthi hayi ngoba yena phela wayeyindodana kaNkulunkulu ingakho wayekwazi uqoba wathi esemhlabeni wayefanana nathi bazalwane. Konke sikwenzayo naye wayekwazi ukuthi angakwenza. Amen. Wayeselambile ke lana ngoba uma ufastile bazalwane ayikho into uma ufastile awulambi. Nkosi. Ayona fasting ke uthi uma ufastile awulambi. Uma ufastile uyalamba bazalwane ngoba isisu inyama iyadinga ukudla. Futhi inyama usuke soyenzisa into engayijwayele ukuthi engayifuna kuyifuna. Walamba naye uJesu. Kanti uSathane uyambona ukuthi hey ulambile ke manje. Hallelujah. Awona ulambile ke manje. Into engizomthola ngayo ngizomthola ngoba ngiyabona ukuthi ulambile. Amen. Uverse 3 ke mama. Wafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba nawamatshe abe yizinkwa. Sathane ke leli iBhayibheli liveza ukuthi wafika umlingi likhuluma ngoSathane. Wathi kuye uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kulamatshe kuba aphenduke abe yisinkwa. Amen. Amen. Ngoba ulambile isho kulamatshe uma kodwa uyindodana kaNkulunkulu. Ngoba wayazi uSathane ukuthi phela njengoba eyindodana kaNkulunkulu unamagunya okayikho into engeke yenzeka kuye. Yisho ke kulamatshe manje ke uSathane ufuna ukuthi uJesu azoprova ipoint lokuthi ngempela uyindodana kaNkulunkulu kanti vele uyindodana kaNkulunkulu. Amen. Amen. Manje into Yesu engakwenza lokho bazalwane ngoba yinto engamehluli. Uma akwazi ukuthi aphendule lezi yazinkwa lethi iBhayibheli izinkwa zazincane nofishi babancane kwenzeka kwaba kuningi ngenxa yokuthi wathandazwa kuphamisela ezulwini. Yes. Kwavele kwenzeka. Uma akwazi ukuthi atshele uPetro efuna imali yokuthela ngoba kwakunentela ekhishwa wathi hamba inhlanzi ozibambe emfuleni noma edamini ithathe leyo nhlanzi uyivula umlomo izokunikeza imali uze uzothela. Nkosi yami. Vele kwenzeka konke lokho. Manje lana into emenza ukuthi uJesu angakwenzi okusho uSathane ngoba lamazwi akhulunywa uSathane. Amen. Amen. Yingoba kusho uSathane uzele ukuba azomlinga. Uzomenzisa lento afuna ukuthi ayenze uSathane. Nkosi. Amen. Amen. Uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba lamatshe abe yizinkwa. Wena yisho kulamatshe ukuthi akambizi nangoJesu yakuSathane ukuthi uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kulamatshe aphendwe izinkwa ngoba uyazi ukuthi once wathi Jesu legama linamandla. Kodwa manje uvela umuntu uyindodana kaNkulunkulu. Yina manje wena Jesu uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kulamatshe aphenduke abeze. Ngoba uyalazi legama ukuthi linamandla akwazi ukuba alibize. Sathane akwazi ukubiza igama lika Jesu. Ngoba igama laJesu once walibiza liyamlimaza kwayena. Amen. Ikhumbula ke lilanga okunye ufakazi bama devil worshipper ebandleni benkhoza kulona kwakuyipower of God. Amen. Bathi uma bezwa atheka umfundisi bebehluleka ukusho ukuthi lelabandla ipower of God liyasihlupha. Ngoba uma bazothi ipower of God lento iphinde ishaye bona. Ngoba legama uthi power of God amandla kaNkulunkulu. Manje labandla kubabakwazi kusho ukuthi lebandla lesinikeza inkinga leli ngenxa yegama. Nkosi. Amen. Manje ke noSathane lalikhulula ke legama lika Jesu ukuthi asho ukuthi uma indoda lele ndoda kaNkulunkulu alinawo amandla. Ngoba igama elinamandla elika Jesu. Ingakho nakhathi ezozalwa kusho ukuthi uzozala indodana kaNkulunkulu. Kwathiwa nengane ozoyiqamba igama uyoyiqamba uthiwa uJesu. Amen. Amen.
manje noma sikhuleka sisho ukuthi siyakhuleka egameni lendodana kaNkulunkulu ukuthi wena Sathane uphume Yeah. ngoba igama lendodana kaNkulunkulu alinamandla kodwa igama elinamandla yileli likaJesu. Amen. Nisho kaNkulunkulu alinamandla elikaJehova linamandla igama elinamandla phezu kwamagama onke elikaJesu. Ungalisaba ukulibiza. Ukhona abantu abathi egama likaJehova egama likaJehova alini igama likaJehova elinikezwa amandla phezu kwemimoya phezu kwamagama onke elikaJesu lona lodwa. Uma indodana kaNkulunkulu isho-ke kulamatshe ukuba aphenduke abe yizinkwa asizobe sifoke mama ukuthi-ke uthini ke kepha waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Jesu we umphendula ngezwi uphendula uSathane ngoba uSathane ufuna ukuphendula ngezwi. Haleluya. Naye ukamkela kakhulu emlinga la ukhamba ngezwi uSathane. Haleluya. No Jesu ke hayi ke wathi uza kahle ke Sathane uma uza ngezwi ngoba nami ngizophendula ngani? Ngezwi. Amen. Amen. Kepha waphendula wathi kulotshiwe. Lalela Sathane. Kulotshiwe noma kubhaliwe ukuthi akusikwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Oh Jesus. Umuntu ayaphila ngesinkwa sodwa kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu umuntu uyophila ngawo. Oh yes. Ngoba phela bambani bazana uma umuntu efastile akukho okunye akwenzayo ukugxila ezweni nokuthandaza. Amen. Manje lelizwi uNkulunkulu noma uJesu amtshela lo uSathane ukuthi kulotshiwe ukuthi umuntu akayophila ngasinkwa sodwa kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu umuntu ke uyophila. Kusho ukuthi umtshela ukuthi lonke kudla yikona yophila ngakho. Lesi sikolo ongena ngaso yesilambile kodwa sizona sodwa engaphila ngaso. Amen. Kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu umuntu uyophila. Nkosi yami, haleluya. Umphendula ngani? Umphendula ngezwi. Ngoba uSathane uma ekulinga uSathane udinga ukuthi abheke ukuthi engodleni wakho likhona ilizwi. Amen. Uma nje ekulinga uSathane usuka ufuna ukubona ukuthi ngabe uyalazi ilizwi. Isona sikhandi bazalwane, isona sikhandi esiyokwazi ukuthi siqobe ngaso uSathane izwi. Amen. Uma izwi singalazi nomthandazo wethu ngeke sikwazi ukunqoba uSathane. Kodwa umthandazo wethu kufanele uhambelane nezwi. Lekhali zoyi-2 umthandazo yizwi bese sesithatha fasting ikhali sinamandla. Nkosi yami. Uma ikholwa lesikhali zoyi-3 singanaso ikholwa linganaso isikhali esisodwa kulezi alibhale ensini. Lekhali zoyi-3 bazali zibalekile ukuthi ikholwa malinazi izwi. Ikholwa malithandaze. Malingabi ikholwa elunqenayo umthandazo. Malihudule noma lifuthi inyama iyala. Kodwa lihudule emthandazweni ngoba ikhona lapho ikholwa elikwazi ukuthi libe khona lithole namandla emthandazweni. Amen. Bese kuba ifasting hayi ke le phela ke kwesikhali esinqenisa ngempela phezu kwazo zonke. Uma nje ikholwa lingafasti liyoshawa imimoya emincane yodinga into encane bekushaya uthubiti ilahle phansi amadimoni amancane ngokuthi ikholwa alifasti lithanda ukuwolela liyawolela inyanga yonke nje hawu kukhona ke phela kuphela nje unyaka kodwa ikholwa. Khona nje imali yakhe ngisho bathi ibizwe ibandla haya wangena lapho. Vele ihleli ngeke mina ngqale. Bese bakhona nalamanye ke avela vike ukuthi mina ngiyaziwa ngosami ngiphila ngamaphilisi.
ngiyaziwa Nkosi yami ngeke ngikhone ngoba kana ngiyiphilisi. Amen. Abhaka ngephilisi ngenqoqeni fasting. Awayifuni. Ayona into elula phela fasting. Namanje ngisho mama dadi, sasangulesithathu yeni Nkosi. Ungangizela Nkosi. Kushisezulesithathu. Kodwa noma kunjalo kufanele kiwe khona bazalwane. Ngoba sizoba amakholwa azohlulwa amadimoni ka Sunday school. Ashaya ikholo ekudala. Ayothi kholwa alithandazi, alifast. Kwasisikhathi ngizenhluleke mama uNdaba nisho ukufunda izwi ngithole ngifunde ekseni kodwa mangihluleke mina ngoba busy. Kodwa ngizongena. Khona fasting khona ngizongena noma imatasa kangakanani kodwa khona ngiyakhona. Manje uma singamakholwa bazalwane masithande ukuthandaza. Masithande naye fasting noma ingathandisi kodwa ngoba siyazi ukuthi ibalulekile. Uyazi ukhona amazi kodwa ngeke umzalwane ongayazi le. Yokuthi kwasisathu uzizwe ungathi uphansi, uzizwe ungathi amandla awekho. Uzizwe ungathi udlisona ungakuthi ngisile sona ngizini. Uzizwe kodwa ngitrenekile ngiphansi. Angazi ukuthi yenzeni uma ngiyemphendule buze imphendule ungazi ukuthi kwenzakaleni. Amen. Kwasisikhathi ngenxa yokungathanda ukufasta. Uzizwe ukuthi yabona nje angizange noma ngiyakholwa noma ngikholwa ngiyabanda noma ngiyashisa angizizwa ngathi ngitukuntuku nje. Ngemthuku. Nkosi Isivivi iBhayibheli lisho njalo entukuntuku eBhayibhelini isivivi. Angizange ngashisa mnyama ungathi nje ngiyakholwa noma ngizakholwa kodwa manje kuba ngazi ukuthi ngidle sono sini. Kodwa kufanele uma singamakholwa sijwayele umthandazo nefasting. Futhi sasiza ukuthi sensiviki neviki mamndaba ngoba impela ungabe bazame kukhona amakholwa angafast. Khona nabalekayo ke vele nje noma sesishila nje abaleka impela bale inyawo zombili. Ngiyakutshela Nkosi kafithi amazi mina babathi singesibiza ifasting yebandla ukuthi abazali bangathi uma bahlulwa ifasting ongalali nayo. Ifasting yasekuseni usuke ukuthi uboneleke uvukele ungene ifasting intambama ngo6 uyabreak uyadla uyolala. Ifasting masinathi ayibanje ifasting ngolala nayo kuyoba njani? Uma sihlula ifasting encane ifasting yabantwana ke le. Awubheke ukuthi fasting yabantwana. Nabo fanele bafaste. Uyalazi udaba mama. Ngoba imimoya minengi lapha esikolweni. Ifanele imimoya ngisho abantwana babazali ibathole bavutha umlilo. Uma phela abantwana baseNineve bakwazi ukuthi bafastise yonke into. Uma befastile lisha abantwana babo lisha imfuyo yabo. Bese thina ngabantwana bethu bangafasti. Sibalibele ukubenzela ukudla wena ufastile. Yabona le ayikho kahle. Ufastile wena abantwana libele ubenzela ukudla nje kusakade kunika uzitest. Hawu nje ufastile ufunana mabhodwe ufastile. Sebekhomba umuntu washaya khona kukhona okuyenzeka letho. Amen. Usakade zakunika ufunana mabhodwe ngoba uma ufake ufuna ukukhelelana nebhodwe. Nkosi yami. Khelelana nebhodwe. Uma ngafastile akazenzele kodwa khelelana nebhodwe ngoba usangene uzokubamba. Uyabona njengoshebe yonke into uyazi mntana ukuthi uzothi into ebandayo wena mntana. Uyabona sihlula la amasonto sithi thina kodwa yahlula kwesisikhathi kwezinye izinto. Ufana nawo amanye sazi ukuthi impela kodwa ayahlula ngokwembatha. Yebo. Uyabona ukuthi nansindisweni babamba abantu kukhona lentshumayelo bengizwa izolo ngizayifaka ku status ukuthi inkinga umama uMadala bengumfakile izolo uma ngifisa kubi ukuthi abantu inkinga bayathanda ukubiza igama aze asho ukuthi
uthi uNkulunkulu ningibizelani uJesu kuthi Nkosi kodwa ningakwenzi lokho engishoyo kodwa sona Nkosi bakhuleka egameni likaJesu kodwa lokho akushoyo izwi ngabakwenzi baqabene naye umnikazi wegama kodwa abantu babhizi bamemezana negama ingasebenzela kanjani igama uqabene nomnikazi walo igama Hallelujah. phela uma singakwenzi akusho sixabene naye leli gama lakhe noma ngabe linamandla alikwazi ukuba lisebenzele Hallelujah. amen ninabonana nayelo ukuphithizela niyelo ukuphithizela Nkosi yami egameni likaJesu alikwazi igama lakhe bazalwane linamandla impela kodwa uma sixabene naye noma linamandla liyophenduka lingabi namandla Hallelujah. ngoba kuya ukuthi lo biza igama akaxabene naye umnikazi wegama Jesus. ukuze sizokwazi ukumsebenzela ngeke usathane ule nosathane ukuxabene nomnikazi wegama leli linamandla lilwe nosathane Hey. bese ucabanga ukuthi leli gama lizohamba liyona nosathane sana liyakubuza uma bemeza igama uqabene nomuntu ukwatele lo obemeza igama lakhe legama lakhe lingakhona kanjani kuba lingqobe ngoba usathane bazana kasabi thi kodwa usaba yena kodwa uma siqabene lo muntu ukwatele ukuthukuthelela kodwa wena ufuna yokulala nosathane ingenzeka into enjalo ingenzeka into enjalo ukuthi ungathi ucabanisa unakukwatisa umzali wakho bese ujikelwa ingane mhlawumbe iyakushaya esikoleni yaphekisa bese ufuna ukuthi umzali akayoshaya leyo ngane lekulwa nawo ungenzeka leyo nto enjalo ngoba phela umzali wena umkwatisile nto umzali awu imamphengaka imamphengaka ngithi wena wenze 1 na 2 na 3 na 4 manje sofuna usizo lami manje noJesu bazali basingamezwa uJesu nje yena simcontrola ngeremote uma sithi uzogijima Nkosi. asinjalo Amen. kodwa manje sibheka qala ubudlelwane bethu naye ukuthi kunjani ngiyakuzwa yabiza igama lami kodwa manje ake sibheke ukuthi kahle kahle uvela njani kimi ukuze nami ngizokhona ukuthi ngisukumele masishane indaba yakho kodwa uma ungaveli kahle hayi benza naye hayi abhala ufuwa kathanya ake ngibukele egama kaJesu vele ukuthi idololo uhle kwamadimoni ayekhuluma lisho iBhayibheli ngiyacabanga umJesu uyayazi le ukuthi asha amadimoni athi uPaulus siyamazi noJesu siyamazi kodwa wena umbani ayenje hayi uzokwazi ukwanqoba ngaleli gama ngoba ubonile belibiza uPaul kwathi hayi amadimoni awanandaba laba ayabazi kodwa manje yena awamazi umbani ke wena ngoba ngeke ukwazi ukusikhipha wena ngeke ukwazi laba singabasaba kodwa wena akhohlwe Hallelujah. manje into ebalekile bazalwane masi ngabi kude nomnikazi wegama igama sifuna ukuba lisisebenzele kodwa masibe naye umnikazi wegama ubudlelwane bethu nomnikazi wegama mabube kuhle ukuze azokwazi ukuthi asisize ezinye izinto bazali ezenza abazalwane bathakatheke yizo lezo babekele imkhwebo babekelwe izinyanga noma babekelwe abathakathi athi uyeqavela avela phele khona lapho yizo lezo ukuthi akekho duzana nomnikazi wegama uma ke singaveli kahle umnikazi wegama uma beyibheka vele izinto zizokwenzeka Hallelujah. ngoba phela lo mnikazi wegama sixabene naye uzovikela kanjani sixabene naye ngoba nguyena umvikeli wethu ungibiyele ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezulu kwami uma sixabene naye uyakwazi ukuthi asivikele kodwa akakwazi phela ukuthi angavikela umuntu oxabene naye Amen. uma umuntu exabana nomuntu uNkulunkulu uba ubani uba ngumlamuli kodwa uma umuntu exabene noNkulunkulu uyolandela ngoba lisho njalo izwi uma umuntu exabene nomunye umuntu uNkulunkulu uyafika lo mlamuli Amen. kodwa uma umuntu exabene noNkulunkulu uyawulandela ngoba
Uyabona ukuthi akekho umuntu ongakusiza. Manje ngiyabonga kuNkulunkulu ukuthi noma singathi sixabene noNkulunkulu sasixabene naye kodwa ngoJesu wafika uJesu waba ngumlamuleli phakathi kwethu noNkulunkulu uba sikwazi ukuyisana naye ngoJesu. Nkosi yami kunjalo. Sasinamacala ukuzikhane kuJesu. Jesu ngosiyacela usisize. uJesu akwazi ukuthi asisize. iBhayibheli yasinxusela imihla ngemihla. Usiyasinxusela kuNkulunkulu. Uthi noma ngabe senzeka kodwa uJesu uyasinxusela. Woza mama Nkosi yami egameni likaJesu verse 5. Amen. Khona uSathane wamthatha wamisa emzini ongcwele, wamisa esiqongweni sethempeli. uSathane wangagive up. Ngoba uSathane akakathandi bazalwane. uSathane ngeke ukuthi nje ungathi manje ucathi uSathane uzobela hambe nje aphela. Hayi. Sathane wangagive up kodwa ake ngizame esibili mhlawumbe le. Hayi ngamwini uJesu. Khona uSathane wamthatha wamisa emzini ongcwele. Enkosi. Wamisa esiqongweni sethempeli. Wase uthini ke mama verse 6? Wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi, ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikuthwale ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho. Alikho inelizwi mama uJesu lesho uSathane. Likhona. Uyabona uSathane uyalazizwa. uSathane umzela ngezwi. Mama si amahubo isayo. Kodwa likhona kulezo incwadi lezo zoyithuka. Lelizwi leli. Uyabona uSathane uza nento vena uyazi ukuthi uJesu uyayakuthi vele kunathi ukusho njalo. Kodwa manje uyiletha la bakusho ukuthi ufanele uyiphose. Hey. Manje uthi iziphose akusho ukuthi ufanele umlingi uNkulunkulu. Kodwa uma kwenzeka uNkulunkulu lithi iBhayibheli uyokwenza lokho kusho welelizwi. Amen. Manje kodwa uSathane ukuletha kabi kufana nalento bazane yathi iBhayibheli lithi iBhayibheli siyophuza okulala ngeke kuze kwaba namngozi. Uyodla okulalayo ngeke kuze waba namngozi. Yabona lezo alisho ukuthi ungahamba nje uphuza ipoison. Ukucaba ukuthi ngeke ibe namngozi. Iyoba namngozi. Kodwa uma kwenzekile umuntu afana ushevu uyovele udle uphuze kungabi namngozi kuwena. Amanga ukuthi ngoba ngithi ufakile njena lushevu ngiyawazi uyasebenza. Why? Kuthi uthi kuwena ngeke kuba namngozi ngoba izwi likaNkulunkulu lishilo. Kodwa ukwazi ukuthi ungathatha into ebulalayo uyiphuze ucathi ngeke ufe. Ngoba nomngozi. Manje la kwathi uSathane ke uyayiphambanisa lento. uNkulunkulu wayesho ukuthi uma kwenzeka awa ngeke aze aphahlaze aphathi uNkulunkulu uyawuyaleza ingelosi zakhe kuba zimbambe zimthwale zimphathe zimbambe abanibali. Kodwa hayi ukuthi ayiphose. Manje uSathane uthi uma ke lithe iBhayibheli ke uthi uSathane khona uSathane wamthatha 6 wathi kuye uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi. Izwa nje kokala ziphonse phansi. Solomini uma uyindodana kaNkulunkulu akazi ukuthi hayi mina legama uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi. Ngokuba kulotshiwe ukuthi akushiwo ukuthi kufanele ayiphose. Uphambanise la ngoba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikuthwale ngezandla ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho. Hallelujah. Jesus. Asizwe kuJesu ephendula makuthi uthini. uJesu wathi kuye, ngezwi naye kulotshiwe futhi ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Ayi Jesu phinde umtshela ukuthi kulotshiwe Yebo. ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Jesus. Lokho okushoyo Sathane ngiyakuzwa lokho okushoyo. Kodwa lokho okushoyo kuphambene nezwi ngoba ezwini kuthi ungaboyilinga.
manje uma sengenza leyo nto mina sengizijikijela kusho ukuthi sengiyilima. Amen. Ulo nje ukuthi ungakwelinga inkosi uNkulunkulu wakho. Verse 8. uSathane wabuye wamyisa entabeni ende kakhulu wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. 9. Wathi kuye konke lokhu ngizakukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. Yabona leli zabe ngizosho ngoba abantu abaningi uSathane babambe ngalo leli. Inkosi yami, haleluya. Abanye bebengabafundisi uSathane wabathembisa. Oh yes. Wathi yabona mawungenza sona so. Yebo. Ngiyokunikeza konke. Nkosi yami. Bavela abantu bakhetha ukuthi balalele izwi likaSathane. likaSathane. Banenge abantu abathenjiswa uSathane abanye baze banikela ngemphefumulo yabo noma ngemoya yabo. Banikela ngayo uSathane ngenxa yokuthi uSathane uvele wathi nje uma ongenza 1 or 2 Inkosi yami. konke lokho uyabona konke lokho naloko okufisayo nokunika kona. Avele umuntu abuka athi 1 + 1 is equal to 2 athi ngeke hlupheke kwanele mina ngiyangena la into elula kangakade ngiyifuna kangaka le Sathane lokhu kade solukujulukela ungakuthola mhlawumbe futhi uyozufe ungakutholanga uyabona kodwa uma ungathatha lokho ayinabungu uyothola konke. Nkosi. Yonke lento yokuthola phela into kaSathane yonke leyo. Unjalo. Avela abantu abona umuntu athi hawu ngeke khathele mina ukudlala ukuhlupheka senyoze ngife hawu ngeke ngingazwanga ubumnandi emhlabeni. Avela umuntu akuthathe ngoba ubona nje abafundisi bathwele nje isikhathi namhlanje ngenxa yokuthi bathenjiswa uSathane. Ngeke yabona abazana bafuna umnikelo yabona mangathatha le nto yami le le mali lelo ifuna ojulukelayo awuthola kalula. Awavele umuntu ayavele phela ukuthi fu abe nemoto ezinkulu yabona iBhayibheli uma lithi ungayifisi into kamakhelwane kalikhuluma into ngoba iBhayibheli yazi ukuthi akusibona bonke abantu abanikezwa uNkulunkulu ezinye izinto. Yebo. Wena uzosola uyifisa uyalela kanti uhalela uSathane uqobo lwakhe ngoba le yanto lo muntu unikeze uSathane. Awubona bonke abantu abacebile abaphumeleliswa uNkulunkulu. Lokho kufanele sikwazi ukuthi awubona bonke abantu ingakho nje ungafani uthi hamba uNkulunkulu ekubusisile. Kusabele lokho ngoba sibona bonke ababuso uNkulunkulu. Ukhona abantu ababusiswe izinto zabo babusiswa uSathane. Ngoba wathi umuntu abusiswa into yakhe ubusiswa uSathane. Haleluya. Wenza nje into ethile noma ngabe business lakho wenza into ethile njengoba inkosikazi ayinesikole sakhe la ugcwala abantwana ethola imali kundlondlo baleke phambili. Hayi akabuswanga uNkulunkulu makukhona into ayenzile. Uma khona into ayenzile kule business yakhe ukuze kube nje akuyena uNkulunkulu. Inkosi yami. uNkulunkulu mayibusisile kufanele kube uyena yedwa hayi plus nenginto. Amen. Manje ke lana kuSathane ke utshena kuNkulunkulu utshena kuJesu. Umthatha lomusa eqongweni sentaba. Intaba ephakeme kakhulu. Uyamtshela ukuthi uyabona umkhombisa yonke intetho uthi yabona bonke lobukhazikhazi lokubonayo yonke lento lena kahle ukuthi uSathane ngamanye amazwi ngeyami weJesu yonke lento ebonayo enhle ingeyami mina ngibusa yimina ngionayo wena nje uma ungakhothama kimi yonke lento enhle ibona inhlangana ovele kunikeze yona yonke. Usho kumuntu owandala yonke into kodwa uzozama nje uzotwist ingqondo yakhe uthi ngempela izotwisteka uSathane ngoba phela uSathane phela uSathane akanandaba nje kodwa ufuna ukuhlekeza mina ngoba uyeke ukuthi wangagijimela nje umuntu uyamazi phela uSathane ukuthi
indodana kaNkulunkulu uyamazi bese sothi bese belezulwini Sathane wayehlala ezulwini uJesu nje ulethe emhlabeni nje uyakhula nje umntwana uSathane kade amazi uJesu kodwa uzonika lo muntu amazi emaphakadeni umuntu uzomlika ngoba unguSathane ufuna ukuhluleka kanjani ezamile akafuna ukuhluleka engazamanga ukuthi avela athi nje hayi ngihlulekile engazamanga ahluleke eqale engenile eboxini wathi ukuthi kancane abothe ngumshayile lo muntu ungembile man. Hallelujah. Ake sizweke uJesu uthini uverse 10 khona uJesu wathi kuye suka Sathane ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa. hayi khona uJesu wathi kuye suka Sathane. Yabona uJesu leli gama bayakalikhuluma konke la ngeke. Yizwa ke manje soyamtshela ke manje ngoba uJesu wathi seqasukile solanqophisana noSathane. Siyantshela bathi suka Sathane. Hey Nkosi yami soyayivala ke inkulumo uJesu. Akasafuzo le aqophisana noSathane soyakhuluma noSathane. Soyayivala manje. Santi akahamba uJesu unamagunya onke phela. Uma sekhuluma akwazi asilaphikelele njalo. Into emenza soyakhulumile ukuthi uJesu wayengakasho ukuthi suka ke manje Sathane. Hallelujah. Sasame sami. Manje usayamtshela ke wathi kuye khona uJesu wathi kuye suka Sathane ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa. Hallelujah. Wokhuleka kuyena uphinde futhi ukhonze yena yedwa hayi kokunye akwazi ukuthi ngingakhuleka kuwe Sathane. Akwazi ukuthi waphela ukuwa uma ngiwa ngamadolo kusho ukuthi ngiyakhuleka. Oh yes. Nkosi yami. Bese bayaphika abantu abakhonza amadlozi ukuthi bayawakhonza amadlozi uma beguqa. Ngoba ukuthoba ukuguqa kusho ukuthi uyayikhonza leyo nto. Hallelujah. Amadlozi bayawakhonza. Oh Jesus. Abaphansi. Phela uSathane uthe akazi akawe phambi kwakhe akawe kuyena akaguqe phambi kwakhe akasho ukuthi akakhuleke uthi akaguqa ngithi. Amen. Kodwa yizwa uJesu uthi kulotshiwe wokhuleka kuNkulunkulu wakho kuNkosi uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa. Asizweke ukuthi waqhubeka lo Sathane wamnaka. Amen. uSathane wayesemshiya beka kwafika izingelosi zamkhonza. Sathane wavele wathatha ithawula waphosa wathi yikho lebizamo yami iyafeyila sengizame kangaka hayi hamba mina manje uSathane wasuka amshiya. Nkosi yami. Yena ezothi amshiye ngoba uJesu wayesolemile ezweni. Into ezokwenza ukuthi uSathane simnqobe izwi. Uma singenalo izwi uSathane uzosiduda uyabona uSathane wayitwista kancane nje izwi athi kodwa ekhuluma lona elitwista kancane njengoba nasethini laseyideni khumbulani phela esithini laseyideni uhamba nje wathi hey mina uNkulunkulu ushilo yini ukuthi lingani. Nkosi yami. Uyazi Sathane ekade iqala lento wazi nasethini laseyideni ngawena ake ngizame futhi kanti wathi manje ufike kwaDamu wrong. Asafana nalaba abadidane ensini yaseyideni. Amen. Bible isho ukuthi uJesu fazana uAdamu wesibili. Hallelujah. Adamu wokuqala wadidiseka sangena esonweni kodwa uAdamu wesibili onguJesu akwazi ukuthi sinqobe isono. Yeah. Simkhonze uNkulunkulu ekulungile. Salungiswa ngomuntu oyedwa sonakala ngomuntu oyedwa. Abantu bangena esonweni ngomuntu oyedwa uAdamu. Ngeke nje uEva ngoba iBhayibheli likhuluma ngobani? uAdamu. Futhi ke kwakuyindoda nalo Adamu. Kwaphinde wafuna ukuthi itholakale indoda. Konakalisa indoda kwalungisa futhi kwalungisa indoda. Nkosi yami. Amen. Amen.
Inkosi ayibusise. Kodwa ngizothi nje mina ngiyiphetha ngathi into esiyokwazi ukuthi simqobe ngayo uSathane. Yesu. Hallelujah. Yesu wayesiveza ukuthi nathi njengoba simlandela sifanele uba sihambe enyathelweni zakhe. Siyonqoba ngeZwi naye into anqoba ngayo kodwa wanqoba ngeZwi. uSathane kabantu abanezwi uyabasaba. Inkosi yami. Ngoba uma uSathane uSathane ufika ngayo yonke indlela akwacabanga ukuthi ke uSathane uyafika la ngomuntu ke lesikhathi sanamhlanje. Phela umuntu nje umuntu ophilayo ngoba uSathane bazalane usebenza ngayo umuntu njengoba noNkulunkulu esebenza ngomuntu. Yeah. Umuntu nje afika umuntu engene uSathane. Afika zokhulumela izinto obona nje ibhokahlelo. Omunye nje ikholwa ke engene uSathane. Efike ndazotshela hey bo. Kahleni ayasibheke kahle lelizwi azoqondisa imibhalo. Kahle ukuthi lelizwi lithi wesifazane akathwale njani azoqondisizwe. Hayi ngone ndaba yebhluke why uJesu wayegqoka into eyilowe manje mina why futhi noqala amabhweko kwakugqoka isikhumba qala ibhluke into efika manje hey bazalwane anikwazi mina lokho mina ngiyakuhazi egameni likaJesu ngiyacela ke mphatho uhlelo buthoma uthatha indawo yakho egameni likaJesu amen. We glorify your holy name.